inkosi yakwaNodwengu kwaDukuza Stenga kwaNodwengu emvoti ukuba ngithole leli thuba lokubuya ngalomzaca ngiyaqala namhlanje mangikule ndawo kuvuka umunyu kimi ngenkosi engizalayo yakuthola leli thuba kanti lifika ukuqala ukugcina yayisisizakala yathola inhlanhla nje ukuthi ithole intombi endala uMagumede olaphana emvoti eThembeni noma esizweni seNkosi uDube ngeyinkinga ezazisixakile saba nenhlanhla ukuthi ibe nothando lokusondela eduze kwethu awu sixoxe kwasho ukuthi inkosi engizalayo bephikwe kakhulu ngasemlonyeni ukuyikhulumela ibike usizi lwayo ebhekene nayo bese le ntombi endala uMagumede esho ukuthi cha ndaba ezitha amakhosi asizakala eBuhleni uNyazi Alukho nawe hlezi mawungasondela ungathola usizo ngokuchaza kwami nanokuba lapha esikhumbuzweni esikhulu kangaka ngizocela umfundisi uShozi engilekelele ngisemusha nami ngilandela ngemumva nje ngizolokho ngicothoza novalo lukhona ngiphethe umbhobhe isihlabelelo sekhulu namashumi amabili nesishiyagalombili $128 Israel
Nazaretha kunzima lumkhakha esikona noma lezi zihlalo esayishilo baba bethu lezobukhosi uvelelwe isimo ubone nje ukuthi umuntu lapha unembeza usekho abantu befuna ukusoconga ngento abayazi kahle kamhlophe nje ukuthi lento iqondile kufanele ikhona lapha abanye bekhomba imilando engekho base kulandelwa umuntu egcine engasayilandeleli into ngoba nakhe efuna ukuthi lento le ilibaziseke ingaqhubeki nje ngoba benenhloso zabo sikuthwele umzima la ehlalweni zobukhosi sekufuna ukugada noma yini oyikhulumayo noma ufanele uyikhulume kodwa manje ngenxa ukuthi ngathi khona ozoba umkhulumayo uthiwa kufanele simshaye yabona uzofika noshintsho la nesizwe ngaye ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba ngoba kuyisikhumbuzo senkosi umqalo wendlela engikholelwa ukuthi kube kuthiwa ayikazi bekhona inkosi kwabamkhulu umqalo wendlela ngaba sikho la futhi njengoba singazange ngoba singaba sikho la ngabe zonke lezi inkinga esesibangulwe kuzona ngoba iva lihleli enhliziyweni zethu benza into bazi ukuthi lento kufanele bayenza besilandelisele ngezitha besifuna ngakho konke ukuthi igcine siphela ngathi kuphela ngendaba yobukhosi sithwele usizi ngithi ngiyabonga nami ukuthi umqalo wendlela ngithola ithuba lokuthi ngizofakaza ngokwenza kwakhe ngoba phela njengoba kukhona isiqu sesihlanu lesi sihleli njengamanje mina nginenkolelo yokuthi bengihlala esihlalweni bekuthiwa besingekho ngoba sibe nezinkinga kakhulu kulobukhosi abanye bebekhona bengivimbele endleleni yami abanye abasezi la besiba nawo la bengeke ngibabona kodwa ke konke kwaso uyena uShembe ngoba inkinga ngiyibikile ngifika ngizonikela kunzima ngiqala ukuhamba lolu hambo beku2017 unyaka usombuluka inkosi engizalayo ihlatshwe ukugula kwayenela ngoZibandlela 17 ingatshaleki kukhona umdontsiswano kwaze kuphela amaviki amabili sasisiya ke enkosini ngiphekezelwa obaba nje ababeseduze kwayo inkosi saya eBuhleni ngomhla ka22 inkosi ishiye ngomhla ka17 kuZibandlela baphoqeleka ukuthi ngingangeni ngaphakathi ngoba ngigubazelwe leli fele emnyama angihlale emotweni bahamba obaba bayobika udaba ukuthi hey kunesimo esikanje kanje ayisatshale inkosi abaludunga baba kuno1 no2 no3 esibhekene nawo inkosi yangibuza ukuthi uphi indodana wayo lo behlala nayo base besho obaba ukhona umntwana wakaZulu kube khona nomshumayeli uMasondo bese ke kubobaba sasemceleni ukuthi akasondeze ngehashi lakhe kwase ke utholakala ke ithuba ke lokuthi echazeleke ubaba ukuthi hey kuneyinkinga kanje esizweni sathi sibuyele emuva osingakabuyele emuva inkosi yathi uphi indodana wayo inkosi lo obehlala naye ngingamazi uShembe ngingakaze ngibe nethuba lokuthi ngikhulume naye ngigcina ngokuzonikela ngakasondeli ngoba phela ubaba bekhona kufanele bengemuva kwakhe inkosi yakhuluma amazwi anzima uManazaretha engisaba ngisho ukwasho njengamanje engibona ukuthi ayimfihlo lobukhosi kodwa uShembe into wasenzela yona wakhuluma nje ngathi mina awusekuphelele kwathiwa ndaba ezitha umlomo kaShembe amazwi akhe akaweli phansi ngathi akaweli phansi njengoba nje kunenkinga enjena inkosi izotshala kanjani sengisholo ukuthi uManazaretha kuningi nami ngaphinde ngahlasela futhi ngo2017 kwinyanga yamagugu ngomhla ka17 futhi u17 uyayithanda into yakithi kanti kuzofika abantu beba u9 abantu ababebabona
bephethe ama-rifle. Kwatholakala ukuthi endlini angikho, njalo ngo-6 kufanele ngenze umthandazo wokulala. Ngalelo langa ngangingekho, kwaze kwashaya u-8 ngingekho endlini ngilungisa lapho ngoba bengikhonza ukuyihlanganisela nje ngenza amabhizinisi. Ngathola ucingo, thuke indaba ezitha. Ngithi mina kwenze njani? Ngifonelwa nje umuntu lapha. Ethi hayi mina la ngumakhelwane wakho sesibaleke kabi la kufika abantu amadoda atheleka hamba ngemoto ezintathu aphethe ama-rifle afika zungezwe indle yakho la u2 room. Ngilapha ngase station bengihlala khona e-station sesitimele eGradville ngaphansi kwesizwe INkosi uDube. Ayi ngithi amadoda yini kwenze njani? Athi afunani? Athi hayi afuna wena, kwayithina silaliswe phansi kwathiwa sikhiphe. Ngithi mina ningikhipha kwenze njani? Kwathiwa sicela ungasondeli lapha ndaba ezitha sekonakele. Bangena ngaphakathi bakhahlela isicapha bashaya icapha ngaphakathi kwabhede kwakhishwa yonke into ubona ukuthi la bengizokwenziwa kabi mhlawumbe ngofaka emotweni khanjwe nami ngokwenziwa kabi. Hladla leyo ngoShembe ngoba uShembe wayesefikile kumina lapho. Ufika uShembe uphethe ubhoko gqoka umjiva walikholo. Akahambe phansi kodwa uhambele emoyeni nje kanje ibanga elingaka. Ephethe ubhoko wasefike engene ngaphakathi ngilele isingakangehleli lesi sigamema. Awu laba ezithi asambeni. Awu sengimangala ukuthi kwafika ubaba ngilele ethi asambe. Awu ngibamba ngengalo sahamba ngathi siyaphuma siya eTheneka. Kule ndawo kuthiwa iseTheneka lapha mawusubheke ngaseThembeni khona indaba enamathuna lapha abantu abasafihlwa khona. Wafika ubaba wathi hayi laba ezitha bengizokukhipha lapha. Kodwa nginendlela engisayiphuthumisayo usu-right lana usungaqhubeka uhambe. Lwahamba uNyazi lwabheka ngathi liyophuma ngaku-freeway kodwa lihamba ngoba lihamba ngalendlela engichaza ngayo. Akuphela ngisho 2 weeks bafika laba bantu labo engichaza ngabo abawu9 befika ngomhla 24 ngelanga likaShaka. Ngalelo langa nginyanga emgubheni futhi khona into ayibambile nje. Sengisho ukuthi izinto ezinhle esenzelwa uShembe zona la ekhaya maNazaretha zinzima uthi mawujula ucabanga uhlele ukuthi lento lena iyini. Sesibe ukuthi uShembe asingabazi ukuthi uNkulunkulu uthini. Asingabazi izinto asenzele zona ezinhle. Ngiswele yona imilomo yokubonga. Ngiyabonga kakhulu kweningizwile.